Sanibona. Kade lokhu ngibuka nje ama content ezingane zesikole Hlasimbe thothi ziyancokola eklasini ziyashuthana zishutha nothisha ezinye ikhona nje lenenye i-challenge yayithi ngifisa ukuba nemali eningi izingane ziphethe isibhamu izibhamu lezi zamaphepha zihamba nomisi umisi ephethe ama exercise uyabona nje ukuthi kuyazwanwa uthi uyabuka izingane ziphozile eklasini angena umisi eduma ikhanda uyabona ukuthi ziyadlala nothisha wazo ezinye ethi uyangena uthisha ziwatshinge phansi ama exercise ngathi ziyamdikila ziyaphuma bayadlala babondile bayazwana bese ngicabanga thina elezi yankanyambe ezazisifundisa la amabhubesi lezi yalwane ezazisifundisa into eyayithi mayiqhamuka staff room isiphethe induku already nencwadi iprepared ukuthi izonishaya iready ukuthi noma ngabe kwenzakalani izonishaya so akudinga ukuthi nize none besethi masenonile ukhona Hlasimbe into eniyenzile wrong besethi awuthe yolanda induku ke staff room cha ufika nayo and akwenzeki iphuma ingasebenzanga othisha bethu thina angani babe nenhliziyo ezilukhuni yini noma babe ngaqeqeshekile yini kahle sometimes ukumangale nje ngoba wakushawele nje ukuthi exercise alikhaviwe bayazi kahle ukuthi awuyifundisi uyafundiswa futhi ungeke ungawakhava ama exercises masuthengeliwe ama cover kodwa uzoshaya uqala libhale nje uthisha exercise cover me please namathi cover please bese faka ama exclamation mark mhlamba u3 noma u4 i-warning leyo ukuthi induku izosha mawuphinde ubuya nalo uzokushayela ukuthi awukhavile akayihluphi ukuthi akubuze ukuthi yini indaba ungakhavile kwenze njani ekhaya sinjani isimo umchazele even ukufika late awungikwazi ukufika late ngomsombuluko ngishawe ngiphinde ngifike late ngolwesibili ngishawe futhi esangweni phinde ngolwesithathu ngifike late ngishawe awusaboni ngano nathisha ukuthi hayi kusho ukuthi khona ongahambi kahle ngomntwana ayikho ingane ngavele ifike late ukuze lokhu ishawa ngaso sonke isikhathi even ukubhala homework thothi isikhathi asikho mhlawumbe uhlala emzini wabantu abaphuzayo mhlawumbe uyathunywa wehla wenyuka ukuze kushaye u8 kushaye u9 usukhathele sebefuna ukucisha khona lapha waphela thina sifunde ngalezi zakhathi zamakhandlela ithuba lingekho nje kodwa nje babe sishaya uthisha so ngibuke nje ngijabulele izingane zamanje ngithi eyibada bami naze najabula nokuzwana nothisha naze najabula nokuba nenamba kathisha nekamisi naze najabula ukuthi uthisha uyakwazi ukubona ukuthi khona ongihamba kahle ngawe akubizele eceleni kodwa thina wawungashawula nokuthi uyamncoma nje thisha ukuthi ugqoke kahle ngigqoke kahle kuba njani usho ukuthini mathi ngigqoke kahle ichaza into yonkulumo hayi ungazongijwayela kabi wena ungazi yabo suyashawa so nje ngisho ngalala eklasini ma uthisha nje uyabuka usuyimbuzile deskini usulele uzokubiza kuhlibe ngenduku khona phambi kweingane lapha ukuthi ulele angacabanga mhlawumbe uyagula uphethwe ikhanda mhlawumbe ulambile uzeliswa indlala ukuthi isima simnani mhlawumbe ithuba lokuphumula ekhaya ulitholi kahle lala late uvuke early kube khona izinto ozenza bese uza esikoleni ke manje umdlandla and kwakungadliwa ngezikhathi zethu and lento yezitafu yayengekho saselitrafa nje phansi awuphathi imali akudliwe esikoleni uthisha ufuna la umsebenzi thina sasishayela ukuthi incwadi ethengwayo thizeni i-new day by day uBenny and Betty awunayo imali yokumthenga nizoshawa nishawela ukuthi incwadi aninazo yabona nje angazi le system yaqala ngempela ukuthi kwakusystem yini yona lena ukuthi uthisha wazi ukuthi isimo nje usilungisa ngenduku yabona fana mama sithisha nje nizwile uthothani zwanga lutho vele nje wevele idavuzela nje uthisha nanokuthi niyamesaba vele nje nithi nizwile ngisho ningezwanga just ukuavoid nje umsindo ukuthi noma ngaphuma ngendlela esasine trauma ngayo sase sibazi ngishiya impahla abayigqokayo ukuthi we ufakelele yashethi sabhubha ufakelele ibhloko lakhe nje uzosisha and wayesoke ezosishaya ngempela angazi kwaqonda neswa yini ukuthi mawubuka impahla zikathisha ayigqokile qonda nokuthi uzoba nolaka namhlanje mawubuka impahla zikathisha ayigqokile ukuthi hayi namhlanje uzoba nomusa and wayefike benomusa ngempela so nje ngiyabuka nje izingane zikwazi ngisho dacaza ama exercises ziphume hayi ke ikhathi zethu hayi khohlwa izinto ezazikhomba ungaphakamisile abuza vela kukhombe abayeke bonke abaphakamisela azodumba wena wayebed answer uyakushaya kanti sizofunda phela mhlawumbe uzothi maye eyishi answer lo mfundo lo sengiyaphepha njalo mina sengiyacosha ukuthi hawu nangu unomthandazo useyishilo lento nangu ujabulani useyishilo lento sengiyayibamba njalo kodwa uthisha uzobayeka laba bazi adumbe wena nje
futhi bakithi angizazi mina leziya kanyamba nezingwenya nezilwane ezazisifundisa izingane zamanje nje zibusisekile ngoba zithathwa zimoto esangweni ekhaya iyombeka esangweni esikoleni so naleyo kufika late iskasi vele ire nanokuthi vele induku akusashawa nje esikoleni njengalezi akhathi zethu wawushawa uzoshawela ngokuthi nje awukhavile exercise owawushawela ukuthi awugezile unensila akakubuzi noma khona into yokugcoba ekhaya insipho beninayoni udlile angibazi nje mina labo thisha ukuthi babe njani ngempela yebo phela basifundisa okuningi siyakwazi kodwa nje ukuthi mawusutlehlisa umqondo nje ukuthi hayi babe nolaka kuze kweqe yabona noma babe niyayixoxela kukhona ukuxoxa eklasini esoba khona ukuba ngumsindi kodwa khona ukuthi niyayixoxela nje kahle babe ngafuni nalokho nje ukuthi nje unganami hayi sendo hayi ukuthi niyabanga umsindo ama voice aphezulu mhlawumbe nikhulumela phezulu uthi nje unifice nixoxe eklasini nikhulumela phansi nje makavusa ikhanda wathi uhlebela lona nje isiyasha induku angafuni nokwazi ukuthi uyibolekela nje irula nje sekungumsindo khona ngoba anginalo irula siyayithengela anginawo umsizi siyayithengela anginayo iball pen siyayithenga ngifuna nje ukuboleka shawo bayisolve kakhulu ngenduku iyalimaza lento bengizosho ukuthi bafowethu isikhathini samanje bothisha siyafisa nilandelele uma umntwana umbone selele eklasini ulandelele uma ubona umntwana engawenza umsebenzi ngeke uhluleke ukubona ingane eyihlongandlebe nengane enenkinga nilandelele futhi uma ubona ingane ifika late ukuthi yini lemfikisa late yini lemlovisa kangaka yini le emenza angayibhali homework ningajahi nje ukujezisa sesadlula leso sikhathi thina sayashawa kakhulu sishayela nje nento engekho uma ubuka nje uthola ukuthi kwakudrawa lokho uthisha uzokushayela ukuthi awukwazi ukudrawa noma ukudrosha ufishi awukwazi ukudrawa awukwazi ukudweba ispider awukwazi ukudweba ipigeon awukwazi nje angafuni ukwazi enye into ihamba ngekhono awukwazi ukuyifundisa ngenduku kodwa ushayelo nje ukuthi yini edwebile le unjani no fish mawudwebile ishindu thina senza no handwork ukuthola ukuthi nje mina angishikelisa ukwenza ukhezo nje kodwa siphoqele ukuthi asenzeni inkezo kwakuyi arts and craft leyo kusenza inqoko senza inkezo senza okuningi uthola ukuthi nje angikwazi zandla zami ayivumi khona angikho skilled enough ukuthi ngingenza ilokuzana futhi akekho okufundisayo ukuthi walwenze nje akekho uthisha okuhlalele ukuthi hayi siqala kanjena ugodo silibaze kanje besenza kanje cha kufuneka nje ukhezo kufuneka nje uqhoko and uzolwenza mina ngangivele ngizenzele ipin noma upin lokugovuza uphuthu wazi wangivala nje umemvuyani wathi hayi noma indaba zopin ufune ukukhezo ukalwenza kanjani ukhezo babelenza abafana ngoba phela kuya ngesandla sakho nawe ukuthi uphiwa ngakanani kodwa nje wawushaya ukuthi awukwazi ukwenza ukhezo ungafundisiwe kodwa hey angana basekhona nontanga ethi abayikhumbula leyo nto othokozana uzinja ziyamquza othatha ugodo wayifunda ebuhleni umkhaya ngicabanga ukuthi uyazi kahle nje leyo ukuthi yayinjani alpha umfokayengwa bayabazo memvuyana bayabazo shabalala bayabazo miss no memngema bayabazi no miss panza no memtshongweni no memtshangase no thisha udlamini no thisha umncube lapha ya ekuthokozeni la umuntu afunda khona lapha induku yayisha khona yayisha induku lapha ya yayisha induku lapha ya ushayela ngokuthi awupholishile shaya ukuthi icathula ayipholishiwe awukho upolish ekhaya into uthatha aphi nawuba ngingane kodwa sasishayela ngokuthi awupholishile. Nganza kwethu-ke siyacela maqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungu yesicofa subscribe button kule channel yethu Umgosi. Lana-ke nganza kwethu umkhwanazi ukukhuluma indaba enkulu ukukhuluma indaba yenduku esikoleni ukuthi hayi isikhathi sanamhlanje asifani nalesiya sikhathi. Mina-ke nawe ngicela sihlangane lapha kwi-comment section sezwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.